Umandumane yadumezizweni isihlahla somdlebe nontela mzimba bejempetshe mfazweni empahla hliziyo zamadoda ayibomvu. Abasetete nabasenyimbane mkhonto kwazi igazi intaba ikhalamanzi dictionary. Ndaba zathi umndeni. Alunya inja ngaphethe induku ngathi ngiyakha kwabhidle ngathi ngiyafulela kaneta. Sipokula mdalo ohlala emoshali chiya mtolo maka ngathi udonga kuvuleka indlela. Ninabohlanga ngenibingelele nonke sizwe sikamakeba ngenibingelele nonke phezulu egoli ngenibingelele eCape Town. Igama lami uDokotela uKhehlelezi live. I am live. It is a beautiful Monday. Umhlaka 1 February. It is a month of love. Unyanga yothando. Uzethandani tshelo seduze kwakho lapho hleli khona umtshela uthi ngiyakuthanda mfowethu wena oxabene naye umtshela uthi mfowethu let's forget ayiphele le ndaba njengamanje. Thank you so much. Sawubona Geja Lezembe. Ngiyazi ke ngenze ngamasibomu when I just entered randomly like this. People were not expecting me because it's a Monday. People are going to work, and there are those people about Tina Maslele ndoda ngiyakuphupha. Let me tell you something, guys. You cannot just come across this video. You cannot just see this video. And do me a favor, as you are watching this video, please share this video as much as you can. It's either you share the link on Facebook, you share it on WhatsApp, you share it on TikTok, everywhere. We share as much as you can. And njengamanje ke I won't spend much of my time but ngizongena nje kancane. I am live, and most of the people, what I've discovered is people bayasizakala ngalo live. Let me explain this, guys. Uma ngi live, I do consultations for free of charge when I'm live. As I'm live right now, ngikwenza mahala here. I'm doing it for free, but the moment I log out, I don't do it for free. The moment ngaphuma la, guys, angikwenzi free. If ever ufuna uconsulta, you can, but if ever ufuna ukwenzelwa over the phone, you can call or firstly notify me on WhatsApp. Ushukuthi ngicela ukwenzela over the phone. I don't mind paying 2,500, but if you want to come uzo consulta ekhaya la ngikhona every Friday. I am in Joburg from ekseni 8 o'clock ekseni kuze kuyoshaya u10 ebusuku. Ngisuke ngisebenzela laphayana e379 Mbilikicane Street, Pinville, Soweto, from 8 a.m. ekseni kuze kuyoshaya u10 o'clock ebusuku. So even if uthi uyasebenza still ungathi mawushayisa uze Soweto uzongifica khona. So ke whoever wants to come and see me angazama ukuthi abuye laphayana uzongithola khona eSoweto la azongithola khona. Njengamanje ake ngibone ukuthi ubani umuntu othi cha mina mkhulu ngihluphekile. Kunabantu abahluphekile bafowethu, abanye bahlushwa ukuthi bane pride. Omunye umuntu akafuni ukuaccepta the situation. Omunye umuntu uhlupheke ngempela but she or he doesn't want to accept the situation, the fact that ngihluphekile. Uthola ukuthi uloko egolozile but uhle ukuthi uvume ukuthi cha impilo ingishayile izinto azihambi kahle bese uthi mase wenze njalo uthola ukusizakala. Right, inamba ke bayazi abaningi. Inamba ozoyifonela njengamanje inamba ethi 071 130 7808. Ziyakhala ngicela share live wami lona siushare as much as we can. Ake sibone ukuthi njengamanje ubani maybe singamthola bakhathazekile abantu. 071 130 7808 071 130 7808. I don't take ama WhatsApp. Ngicela ukuthi sifone ngedirect call. Zakhala zangena incingo angakayibambi incingo. 071 130 7808. Wena othi mina njengamanje mkhulu ngicela ungibhekele njengamanje. Mawungena ke siyenza iconversation yethu bencane. Uyafona nje mina mkhulu nguzibani ngisendaweni kanjena. Maybe inkinga yami yodwa ilena. Siyazi ukuthi umuntu uneyinkinga ezi more than 10, inkinga ezi more than 20, but nje just for ukuthi ngibambe ivoice yakho uyashuta mina uzibani ngisendaweni kanjena.
ngicela ukuthi nami mkhulu ungibhekela share live ke as much as we can so share live wethu sibone ukuthi senza njani ake ngibone ukuthi ubani esimtholayo sawubona mkhulu njani siyaphila mama ninjani siyaphila ukhuluma noMamdlamini endaweni yaseKagiso Mamdlamini endaweni yaseKagiso yebo mama yebo baba besilena sinenkinga la ekhaya yokuthi nje egcikeni asunderstand ukuthi kwenzakalani sase sihamba ke siya kubantu impendulo siyitholi kahle okay ima ngoba usukhulume lokho kuyi1 ku right Mamdlamini yebo baba ngeke ngikhuluma okuningi ngizokhuluma cishe maybe izinto eziwu2 noma eziwu3 uma ngikhuluma nawe la uthi lo muntu kimi ngo 2024 ukhona umuntu wesilisa okuzalayo noma umuntu owadlula emhlabeni wadlula kabi lo muntu edlula enezinto owayenezinto esingayikhomba egcikeni noma owayenezinto zakhe owathi mayidlula kwangathi kunama truck noma kunezimoto ezitholakala amalogbook kodwa okunye kwangatholakala yazi uma ungena lana ebethe umuntu kimi ngabe ngithi faka ifone ku speaker mani lokho nithi nina niya kubantu niyobheka izinto kodwa impendulo aniyitholi bese ngathi thina siyandirect ukuthi no man yazi la kunento eniyifunayo kodwa nafuna kakhulu amaphepha emoto amanye niyawathola kodwa amanye aniwatholi wasethu umuntu kimi ukhona umuntu wena enake nahamba nobaba wakho njengomuntu angathi naniyovakatsha noma unebusiness enaniyenza ngazi noma iplaza noma yini kodwa umoya ongcwele ungithathe wongiphosa endaweni okuthiwa iseWarden mawungathi udlula itoll gate yokuqala wathi umoya ongcwele udlula itoll gate yokuqala uphuma eGoli wathi umoya ongcwele masiya kule ndawo kukhona umuntu kade ezwana naye noma bezama noma behamba bethanda ukweletelana kakhulu into engathi izimali wathi uJehova masifika kuleyo ndawo yazi bengizothi mina awuthatha umfowenu uphinde uthathe udadewenu uphinde uthathe omunye umfowenu ningene emotweni nonke niye khona manifika khona nihlale phansi nithi la yazi asazi noma ubaba washiya izinto kuwe ikhona imali abazofika banitshela ukuthi ubaba uyayikweleta wabambisa ngo1 no2 no3 no4 no5 bese ngathi kodwa qobo into zenu ziyalunga ngoba kade nihluphekile nifunana nalama logbook kade nihamba nihlola nifuna lama logbook imoto njengamanje ezinye kodwa qobo kufanele zishintshe kodwa kushintshe kulutho ngoba lama logbook ayafuneka yebo mkhulu angazi ukuthi siwatholi kade siwafuna yenza kanje ngoba ngisho ngithi asikho isidingo sokuthi maybe nize kimi noma manifuna ningeza kimi eSoweto kodwa ngicela ukuthi makuthi nithi niyafisa njengoba ngisho ngithi eSoweto mina ngizoba khona ngoLwesihlanu kusukela ngo8 ekseni kuze kuyoshaya u10 ebusuku nifike futhi ngiyofike nginidirect futhi nginitshela into efanayo lalela umoya uthi kwawena mama unomntwana owu-second born wakho umfana cishe oneminyaka ewu17 wathi umoya ongcwele lo mntwana uyagula unenkinga yeskin sakhe iskin sakhe yazi uhlala njalo einwaya size siphuma igazi umoya ongcwele uthi lo mntwana inkinga enkulu kakhulu ngabe ngibuza wena yazi ngibuze ngamagama amabili uthe umoya ongcwele okokuqala angibuze ngomuntu abathi uShadrach okwesibili ngibuze ngomuntu abathi uNkosi ngiphile labantu bawu2 wathandana nabantu abawu2 njengomuntu angathi wagcina ungazi ukuthi ubani okukhulelisile wathi umoya ongcwele uShadrach njengamanje naye uthi lo mntwana wakho ufuna ukumenzela umsebenzi bese kuthi noNkosi ngiphile naye ufuna ukwenzela umsebenzi uyabanga lo mntwana njengomuntu angathi lo mntwana kwawena yazi yakudla lento enhlizweni awukamtshela iqiniso ukuthi ubaba wakho uyena ngempela ubani yebo mkhulu yebo bambanga namalmas phakathi kwabo lalela yazi makuthi uzofika eSoweto ngicela ukuthi ufike naye lo mntwana noma ufike nempahla yakhe umoya ongcwele kumele sikutshele iqiniso ukuthi lo mntwana ubaba wakhe ubani
kwenzakalani ngoba la kuneqiniso kumele silikhulume mawungakwenzanga lokho lo mntwana njengamanje mangikhuluma nawe uthi umoya ongcwele akayanga ngisho esikolweni namhlanje njengomntwana ngathi uhlushwa ngamehlo kakhulu wathi umoya ongcwele asilandele kakhulu sibambe isimo sento engathi amehlo akhe wathi umoya ongcwele yazi usezamile ngisho izibuko stili akwenzeki lutho wathi umoya ongcwele azisebenzi futhi stili lezi zibuko zihamba ziloko ziyambamba wathi umoya ongcwele yazi yathi lento mayiqala kwangathi kuthiwa uphethe uphenyane kodwa lento stili yaloko ihamba iqhubeka wathi umoya ongcwele namanje ikhona inkinga namanje uthi umoya ongcwele noShadrack befuna ukumthatha ayomenzela umsebenzi wathi umoya ongcwele lo mShadrack engikhuluma ngayo wase Free State uyangizwa ukuthi ngithini angikwazi endaweni okuthiwa ephutha dichaba noma ikuphi wathi umoya ongcwele lo mntwana kodwa unenkinga lo mntwana kumele simsize ngoba mawungayibhekanga lento angagcina edlule emhlabeni yazi iskin sakhe sesiphuma igwazi ngendlela ayinwaya ngakhona uthe umoya ongcwele kwawena wathi umoya ongcwele kwawena uke wahamba wazofika endaweni yaseGqeberha eEastern Cape lokuzama ukusizwa ngento yobudlozi yazi ngikubona ufaka amabhaya amhlophe angazi noma wathwasa washiya phakathi wacabana noGobela noma kwenzakalani wathi umoya ongcwele yazi ikhona into enjalo angiyazi yini yakwenza washiya kuloGobela ngoba wawusugcobisile ngisho nento ngathi umcako wagcoba nebomvu yini yakwenza washiya ngoba wawusufaka amabhaya amhlophe kule ndawo engangiyothwasa kuyona uGobela kukhona into Western Rock bangazo yenza Western Rock bangazo kwenza kwavela into ukuthi ngathi ufuna ukuthatha isithunywa sami lalela besefisa ishukulala nami lalela umoya ongcwele la uthi kimi yabona mawuthinta le ndaba yokuthi wayesefuna ukulala nami kwasekwenza uthi umoya ongcwele ikhona into la ebuya njengomuntu angathi wena ngaze ngithi ikhuluma iqiniso yazi before uyongena lapho kukhona into eyikushelana ephone noma kukhona inkulumo eyagcina ikhulunywa wathi loGobela cha ngizokusiza kodwa mangusizile uyogcina umfazi wami wena kunento eyinkulumo enjalo engathi navumelana ngayo khuluma iqiniso ngoba into eyafika yakudina phambili wafika wathola ukuthi uGobela unamantombi noma uneyintombi cishe ezintathu endaweni lapha ahlala khona wase uyaduba wena hayi ngokuthi vele wawungene ngokuthi kusemthethweni kufanele ungene wangena ungena ngisho nothando lokungenisa phakathi lapho uyodlala ezinkambe washintsha phakathi senixabana naye washintsha washiya wabaleka kanjalo mkhulu saxabana sengifika khona ngithola ukuthi ulala namathwasi yini yabona ukuthi nami udlala ngapha into ekungenisile anikaze yini nishelane yini mama noma akaze yini akhuluma into yothando wayikhuluma into yothanda ukuthi ufuna ukungenza umfazi ngapha futhi at the same time futhi ngapha wathi uzokuthwasisa wathi uzomthwasisa yebo baba ayi yenza kanjena mama ngelinye ilanga ngicela ukuthi ufike Soweto nabafoni ungafiki wedwa awufike nalo umndeni wakho this Friday ngizobe ngikhona eSoweto uma nifika ngizocela ukuthi nenze kanje nengifikele nje no 5 rand oyi1 ngifuna ukunidirect ukuthi ewadini kodwa le ndawo engikhuluma ngayo ewadini ubaba wakho wakwahamba nawe cishe angazi ukuthi noma umbila ogaywa khona noma iplaza lombila noma yini umngani wakhe umuntu owubaba owuna le ndawo enkulu kuneyinkomo nje khona eziningi yebo mkhusake sahamba naye iplaza lomoba saya naye kulo lalela ngicela ukuthi nifike kumina eSoweto manifike eSoweto sizobe sesiyabona ukuthi senze njani bese ungifikele namfana wakho lo ogulayo ongasazi ngoba ngiyakubona lokhu uthenga izinto ePharmacy uthenga izinto emapharmacy umgcoba umsa kodokotela iskin doctor but still akwenzeki lutho yebo mkhulu uShadrack befuna ukumthatha eyomenzela umsebenzi nini wamfonela ngesonto eliphelile mkhulu wathi ufisa ukuthatha ingane ayenzela umsebenzi sasa siketshana ngamazwiki ngenxa yokuthi anginasiqiniseko sokuthi ingane yakhe ngagcina ngixabile kanjalo ukuthi amenzele umsebenzi kodwa nje into afona ngayo ayikhulumayo nje ukuthi udinga ukwenzela ingane umsebenzi kwazi wangisabisa ngokuthi izodlula emhlabeni bayingayenzeli and then awungitshele umntwana yena wazi ukuthi ubaba wakhe ubani ngoba enye into engingayithandi ukuthi manifika lapha kumina eSoweto bese maybe ngikhuluma amagama azohlala emntwaneni amlimaze umntwana amlimaze lamagama ngoba ngifisa ukuzwa ukuthi mawufika uzongena naye phakathi kumina esigodlo noma uzoqala sale ngaphandle siqale silixoxo sodwa uzoqala sale ngaphandle
baba sicela sixoxe sonke. yena kodwa wazi ukuthi ubani ubaba wakhe? Akazi ukuthi uShedrack ubaba wakhe baba. Ngoba sihlala naye le ndoda enye la endlini. uNkosi So Nkulu. yona nje yena uyena omkhulisile nje uyena amazi njengobaba wakhe. Nasesikoleni wafa wawu. Okay. No, akunankinga mama. Ake sibonge siyobonana ngoLwesihlanu. Siyabonga mkhulu. Siyabonga mama. We are live. I am live on Facebook. It's Nyanga Yodumo Mzo. That is where I am live, and I've been seeing comments abantu bethi sicela ukubuza ukuthi singena kanjani. Mawufuna ungena ufuna ukuhlolelwa, you can call right now. Ufonela inamba ethi 071 130 7808 071 130 7808 number ozoyifonela njengamanje le number, and then yona inamba esikuhlolela kuyona 071 130 7808 number ozoyifonela lena njengamanje mawuthi unenkinga ezikhona. Uyehlise nje impakamo yakho futhi uvumelekile ukuthi mawungena uthi mina ngu-anonymous. Can I remain anonymous? Because the reason I'm doing this, kunabantu abahlala bethi mkhulu sicela ukuthi usenzele lento oyenza kuqala sifone kwi-call, singangeni at least sibonakale, thina sifuna ukubonakala. Right, asinankinga ke ngisho nasesigodlweni mawufuna ukuze esigodlweni ukhululeka. Mawufuna iprivacy isho efonini, mawufona wenza iappointment, ubook iappointment uthi mina mkhulu ngicela ukuthi ngingabonakali, I'm too private. Uma ufuna ukubooka, ufuna ukuzongibona one on one, ufuna ukuza kumina esigodlweni, call inamba yase Johannesburg ozoyifonela. Mawukuthi ufuna ungibona eGoli ufonela inamba ethi 066 00 266 33 066 00 266 33 noma ufonele inamba ethi 072 1234 976. Namba leyo ozoyifonela eJohannesburg uthi ngicela ukwenza iappointment. You might as well call that number. Ake ngiphinda futhi ngicome kakhulu ngibonge umfoka Ximba ubaba uSigeme laphana endaweni yase Newlands, udokotela Dr. Ximba uSigeme izolo usimemile emthandazweni emzini wakhe noma ebandleni bebebhekane nenkinga enkulu kakhulu. Samenywa siZayoni saya futhi cha bafowethu iZayoni zikhona zisaphila ngendlela bekugcwele ngakhona. iZayoni isikhalanga sethu siyasithanda, umkhalanga siyomela futhi noma kuphi zifikile kuinsizwa kugcwele induku yagadlwa. Uma uyibona lento ku social media ungabosheshe ugxeke ngoba awu understand ukuthi kahle kusuke kwenziwane. Cha zisuke zihlangene insizwa zithinta umoya kakhulu. Cha emoyeni sile bafowethu namanje futhi ngisasho. I'm still saying cha noma kuthiwa ukhona umthandazo omaziyo noma kuthiwa ikhona inyango yaziyo yazi ukuthi hayi iyawuthinta umoya le ndoda iyawukhulumisa umoya khehlele ezingeke ulunge hayi khona ngiphakamisi kodwa ngomoya hayi cha noma kuthiwa siyahlola siye kuhloleni hayi ningeza ngisho nomndeni wakho kuthiwa impela inkomo ilahlekile noma kuthiwa impela imbuzi zilahlekile noma kuthiwa impela imoto ilahlekile noma kuthiwa impela isithanda sakho sihambile noma ulahlekile animazi ukuthi umuntu uphume wabheka. Cha ngiyazazi lapho. Cha ngisho kuthiwa lo muntu uhlole egqoka isudu ngiyamazi ukuthi ugudi kanjani eTV ushaya amagama wenzani. Cha la hayi la kafika zime la. Ngiyakutshela mina ngiyazethemba ngingedwa nje lento ngiyayenza ikim phakathi egazini kim straight. 071 1307808 1307808 that's the number that you can call right now. Ake ngibona ukuthi nangu omunye phone ngicela ukuzama ukubamba lo muntu inamba yake ngase ngiyisavile ubaba uSibeko nawe uyazama ukufona la. Angazi noma ngizokwazi ukumbamba, ngiyazama ukumbamba uthi ngibone baba uSibeko sawubona.
Siyaphila baba njani? Hayi kuthi inkinga mkhulu man, hayi kuyaphileka. Ngiyabona uzama ukufona lana ngithi awunayo le ndoda. Ngeke ngabona phela itolo ukuthi uzobe uselokhuzaneni ulive ngase ngithi ake ngingene. Yes baba uyaphila. Hello. Emgaqweni ngihlushwa i-network. Yithi ngisemgaqweni mkhulu ngihlushwa i-network mhlawumbe uzobe ungangiva kahle. Okay. Maybe ake ngiqale ngibrief abantu. Lo okhulumayo la nizokhumbula ukuthi sathi sigcina ukuba no live ubaba wangena wasempumalanga eWheatbank owayenenkinga nje emalahleni yes wayenenkinga nje ezazikhona. Ngiyabona naye uyazama ukufona. Baba ithini inkinga namhlanje? Mkhulu njoba ngeke ngafika lapha eSoweto njengoba sasikhulumile ePimville. Into eyenzakala kunamafutha onginikeze wona. Khona nezinto ke sayikhuluma ukuthi ngeke phela sonke siyikhulume zonke izinto phakathi kwabantu esixukwini. Kodwa lamafutha angilethela leti intuthane ngendlela engingayadi kahle man. Yeah. Kwenzakalani vele mkhulu? Amafutha lawo baba ngicabanga ukuthi maybe awunaka ngoba uyindoda ehlala ibhizi namafoni mangikhuluma nawe ngangibona uhlala ubhizi efonini. Ngasho ngathi kuneyintuthwane ozobona ngazo kuqala ezizoba ningi and lezi intuthwane ungathuki nje nakancane. But kukhona la engifuna ukubuza khona mina. Uyakhumbula ukuthi uthe usuka kimi kune meeting kade uphuthuma kuyona na i-meeting beniyohlala niyofinalize indaba yedeal le indaba angazi noma ideal yaseBotswana noma ideal yani nagcina nenze njani ngoba kunabelungu kade befuna uku-investor kuwena nigcine nenze njani nivumele ne kanjani nalabelungu? Mina phela ngashaya phansi ngonyawo ngathi mina izophumelela lento. Hayi yabona ke lapho mkhulu kwenteke into engingayadi nami ukuthi bekuyini. Idile seBotswana emahala lapha khona i-transportation e-5 cent khona. So sithe masihlangana nje hayi impela konke kwahamba kahle futhi kwangithusa. Right, asenze kanjena. Yenza kanjani? Ngakutshela ke ngathi uma lezi intuthwane uyibona zama ukuthi uyishanyele noma ufake lokhu kuthiwa yini lokho okuvuvuzela ukubulala intuthwane. Ubuso uqeda lapho zizophuma futhi ezinye. Mayiphuma futhi ezinye wenze mawuloku uyibulala uyibeke endaweni eyi1 uthi mawusuka lapho lezi intuthwane zonke uyithatha uyifake kwisidikiselo noma isivalo uyishise zibe insizi zibe emnyama bese uthathe lensizi lemnyama uyifake phakathi kulawo mafutha ziyobe sezistopa ngqi zingabe saphuma manje lezi intuthwane. Mawuqeda lapho bese uthatha lamafutha lawo uzongikhulumisela wona but mawungikhulumisela wona ukhulumise uwagcobe kule moto ojwayele ukuyisebenzisa kakhulu isikhathi esiningi. Ungayenzi kule ehamba ngamagadi wenze le driver uwe straight bese ukhuluma phakathi kwale moto uthi mina izinto zami eziningi zenza mangikule moto yonke amadili wami ngenza mangikule moto. Ngicela ukuthi njengamanje le business ngoba ngakuzwa akhala kakhulu ngale laseBotswana wathi makuke kwalunga le yanto into zakho zonke ziyobe yiphumelela. Usho ke mawuke wakhuluma lapho uyobuqedile. Nansi ke futhi ngi-interested kuwe. Uyakhumbula ukuthi enye into eexstressa ukuthi lo mfazi uhambile. Mina ngathi mina ngicela ukuqalela 40. Ukukhuluma ngaleyo nto mkhulu bengithi khona into engifuna ukuyibuza la ukuthi singenza njani. Uma ke lo njoba uthenga ngisebenzise le yanto ngayisebenzisa ubuyile mara inkinga akasafuni ke manje ukulala la ekhathi endlini. Ulala kwelinye ikamera labantwana kodwa usekhona. Right. Kade ngithi nje ake ngihlale la uyanqaba yena uthi afuna ukuhlolelwa ku Facebook kodwa nje ukhona manje njoba ushilo ukuthi uzobuya kanjani kodwa ke manje phela mkhulu akafuni ke ukuthi ke manje kube khona ke lokho esikwentayo ke la ekamerweni. Lalela ke ngicela baba usibeke ungajaka ngifuna yonke into yami lalela ama instructions wami. Umuthi it's not a magic. Umuthi ufuna ulalela ama instructions kaDokotela ungathathi ngenhliziyo. Number 1 ngikutshelile ngathi lo mama uzobuya. Uyabo
uthanda ungathandi uzobuya lo mama. 1 usebuyile. Number 2 kufanele ukhumbule ukuthi lo muntu kade simbuyisa bese nesikhashanyana ehambile futhi ebekwatile. Futhi umuntu emkwatisile imkwatise ngempela kakhulu ukuthi umuntu wesifazana omunye futhi kade sebenze officeini usemithi. Okwesibili lokho. Lalela ke baba. Yenza kanje. Angazi noma ungadrive usuke lapho usuka khona uze straight eThekwini noma uze eJoburg ngolesihlanu. Kunenduku eyodwa engizokunika yona. Le nduku uyohathatha ugeze ngayo ubuso bese mawuqeda kugeza ngayo ubuso uyichithele ku freeway obusy imoto. Lo mama njengoba sebuyile sesiyobe simsebenza ungiphathele ipadlock. Ingidi niyibiza ngokuthi ingidi ne ipadlock. Mawungiphathele ipadlock bese simsebenze lo mama simsebenze ngale padlock. Sesifuna manje ukumbuyisa ke from kulele linye ikamera uzoyibuyela ekamereni lakhe. Kunento engizothi yenze ekamereni lakhe ebese ujika lapho uyoyenza kuleli kamera uzosuka uzoyisukela yena kuleli kamera abuye ekamereni lakhe bese lala nawe ekunike ke lento le inkonzo yasekamereni kodwa ungajaha ungatatazeli. Hayi kulungile mkhulu kodwa ke ngingeke ngikwazi ukukhashana eThekwini ngakhona ukuta eGoli eSoweto. Cha kunankinga khehla lami fika eSoweto ngizofika wena kodwa into engicela uyenze ulokhu uyibambile nje ulalela lento engibutshela zona uthi njengamanje yenza ukuthi bese ungenzela ifavor. Uyasikhumbula lesigubhu engasithinta sengikhuluma inkinga zakho. Uyayikhumbula lento engakhuluma ngayo eSoweto ukuthi wena unayo le owayifaka le okwathiwa uyifake igazi ufuna imfene uthenga imfene bese uyibulala ufaka igazi layo. Yes. Thatha leyo nto uyivale uyibeke eceleni. Mina sengikuqala kabusha sengikuprovela ukuthi umuntu ukhona eSouth Africa. Ngikuqala kabusha manje sibone ukuthi siyenza njani. Manje le mali yoqala nini nje ukuthi ingene nje ngiyibone mbamba ngoba amadila ayahlangana manje nalawo kade sethulile bayafona abantu kodwa ungena mbamba angakoyiboni kahle manje ingena mbamba. Alright phathi kodwa amadila ayahlangana. Imali angithi imali ayikho imali ezovela isuka ingene ephaketheni. Imali yonke mayizongena kuwena ingena through amadeal. Whatever meetings and whatever dealings owenzayo kufanele aphase mayiphasa then start the work. Mawusebenza uqhubeka then imali ingena kanjalo. So mina I will say vele into zami mangisebenza njengamanje sesiqalile manje siyasebenza. That is why ngathi thatha lento engikunika yona sibone ukuthi izoyenzani. Ama answer kade ngifuna ukuthi ngilokhuzani ngiwathola sengiwatholile. Imali ikungena ungena komsebenzi ungena kwemali simple. Yeah. Hayi. No, ngiyabonga mkhulu ukuthi inkinga ngizoza eSoweto ya. Ngiyabonga baba uSibeko. Ngiyabonga. Thank you. Sawubona mkhulu njani? Siyaphila njani mama? Siyaphila. Ngicela ukuba uanonymous. Ngicela ungihlelela mkhulu. Ukuphi sis mama wami? Ngise Newcastle. Right, ekuyi1 nje kuyinkinga. Ngicela ungihlolela ukuthi umncebo wamama uhambe kanjani bo ukhona kule weekend bese. Hayi ungasakhuluma okuningi. Okay. Mama angibuze kanje. Your last born okuphi umntwana? Owami. Umntwana kamama. Umina last born kamama. Nanso lalela. Ungadli noma yini noma ungakhulumi noma yini kunabantu abadala kunawo kumele bakhulume. Uthi lo muntu kimi mawufona ikhona into evuka la njengesimo sento engathi iyinkulumo noma iyimpi. Abantu bayafona usebhizi la efonini. Iyimpi evuke ngomncwabo kwaphikiswana kabuhlungu njengomuntu angathi kunabanye kade kufanele bagcine beduba into engathi umncwabo. Uyangizwa ngithini kuwe manje? Usethi lo muntu kimi bekufanele kubangwe ngisho isidumbu. Abanye bathi akawungcwatshela ngapha, abanye baphinde bathi akawungcwatshela ngapha. Wasethi umuntu kimi
ikhona into eyisefungo umuntu ofunga kabi ethi lo muntu uyolala kanjani kube kuliwa kanjena kubanga izinto zakhe wasethi umuntu kimi angimazi ukuthi umama ebenendlu kuphi noma ebenani kuphi ngoba la ngizwa kubanga izinto zomuntu engakangcwatshwa njengomuntu angathi ibhokisi likehlile phansi kodwa kwaphakama into engathi izinhliziyo. Uma ngikhuluma nawe la uNkulunkulu uthi kimi angikutshela ukuthi vele ukhona umuntu ogulayo njengamanje ade kufanele kube sengathi namanje uzo attend umngcwabo kodwa ebegula kodwa wefamily ngoba kwawena kukhona isigulo esizokubamba kade kufanele siqale ukhona lapha. Ngamangala ngathi yini lena engizwakho wathi umuntu kimi wena mama ubanjwa ikhanda elibi lelikhanda njengomuntu angathi lingakuphatha ngenzululwane embi kakhulu. Kukhona umuntu abathi usakhile sakhe angimazi ukuthi sakhe ubani la njengomuntu angathi masilokwe silandela yazi kunomuthi olokuvuvuzela ngenye indlela phansi lokweqiswa nifuna ukweqiswa phansi njengomuntu angathi leli ikhaya vele bafuna ukuliqeda njengomuntu angathi ikhaya akade lo mama ehlakaniphile oshonile uyena mama kade ngathi ulibambile ikhaya abantu abaningi bebethembele kuye bethi babe nenkinga behambe bekhuluma naye wathi uMongcwele izinto azihambi kahle njengamanje awuse ukhulume nami ngive. Ngiyeza ba Ngilalele mama ungafakaza lokho engikukhulumayo noma uphike noma uvume uthi lo nalo ngiyamazi u3 no 4 no 5 angwazi 5 no 6 no 6 no 7 ngiyamazi. Yebo baba yebo uqinisile ubehlakaniphile sonke besithi masineyinkinga singabantwana bakhe ngisho abanye abantu besibuza kuyena nguye ubesiza ukuthi sixazulule. Uthi uMongcwele mama ukhona umuntu ogulayo ngiphinde futhi ngibuyele la ngithi kwawena awukho right njengamanje kukhona ukugula okufuna ukubamba kabi wathi uMongcwele ukhona umuntu ozolala phansi futhi seningcwabile nizwa kuthiwa usesibhedlela noma usaya kudokotela uyocheckwa wathi uMongcwele ngibamba ushukela kulomndeni kini njengomuntu angathi yazi kunento edimoni elimbi elizongena kuleli khaya njengomuntu angathi ngazwa kuthiwa lo useba nje ushukela aphinde abanje ushukela aphinde lona futhi wathi uMongcwele sikhona isikhali okumele sisivale ngisho ekhaya khuluma nami ngizwe. Yebo ikhona into kanjalo ukhona umuntu onawo ushukela. Umoya Ongcwele uthi yazi manje nizongcwaba mama ngendlela engaqondakali njengomuntu angathi lento ingahamba kube sengathi umuga noma ibuya iloku yanilandela kancane esimeni sasekhaya lathizwe lasezulwini asilandele lento kakhulu lathizwe izinto azihambi kahle kulelo khaya njengomuntu angathi yazi kunento ezobangwa uthe umoya Ongcwele makubangwa kungabangwa kuze kuyobangwa into engathi angazi umuzi kabani lona ongihamba ubangwe njengomuntu angathi ngizwe abantu bethi no uzibani sekumele aphume phela manje la wathi uMongcwele inkinga ziningi kuleli khaya lihlala kuwo. Yebo baba ziningi zikhona zona inkinga. Angazi mama ngelinye ilanga niyothatha inamba yami siyobonana it's at eThekwini noma eGoli ngizwile ngo Monday Tuesday Wednesday Thursday ngisuke ngikhona eThekwini la endaweni yaseVerelem. Yebo. Siyabonga mama. Okay yebo. Inamba yami ka WhatsApp it's 071 130 7808 071 130 7808 nangu Miranda Libala uyifakile lapha. That's my WhatsApp number. And by the way, if you wish ukuthi nawe ukhethelezi akuhlolele privately, I also do that. Private consultations, video call le uyaqale usho uthi mkhulu ngicela ukuthi mina ungibhekele private. I don't mind paying, but bear in mind ukuthi if you want to do a private consultation, it is 2,500 rand. That's only for VVIPs, someone who's very far. What you mean I can't come to you. Siyakuhlolela then if we agree sivumelane siyakukhoriyela imithi yakho. But if ufuna ukuza la ekhaya u500 rand ukuhlola every Friday I'm in Joburg, Monday Tuesday Wednesday Thursday ngisebenzela la ekhaya eThekwini eVerelem. Ungafonela inamba futhi le 071 mawufuna ukubook appointment, or ungafonela inamba ethi 063 051 7641
mawufuna futhi ukuza esigodlweni sikunike i-direction. Ngicela ke ushare live wami as much as you can. You will be blessed. Thank you so much for watching my live. Wonke umuntu kade ngenile ntambama cishe ngo-4 ngizobe ngi-live futhi ku-TikTok. Mawunenhlanhla wangena uyongithola. Otherwise bafowethu ngiyanithanda ngothando luka love. Sale.